Kami, nami. Ini? Uthini njani? Hayibo. Ini? Hayibo, yenza kanjani lo? Ifethu bana yonke imigwaqo ephuma la sesivele saphunywa ngapha lesitwa ngiyamphuzu lesi emusulibele ngibuza imbuzo mana uzwe mfana yonke imigwaqo ephuma lana fast Megaman la dot Megaman grand baba la baba ai ulimazana lo ai uzo ufike ngesikhathi ukhulile yabo uthiwa ufika ngathi isikhathi lesiya engabe ngifile akhulileka brother nawe yazi into zami mfethu lezi hlale ngikuseni mfethu othi no ongitshela ubusonke lesikhathi bengizothi ngengene mina lapha mfethu lo mfethu ngani ngiyamsakaza wonke umuntu ngesibhamu lapho ngisakaza wonke kwasani usakaza kwasani ngesibhamu lapho ngiphathanga ingane usabani wena bese ngakufundisa ukuthi usabe wena ngakufundisa ukuthi usabe uyindoda man awuqini kodwa kusenani kusevile ngafafuna khona eish Salute. Ora ngihamba kanjani mfowethu? Sure. Hey. Ngathanda ukubonga ndoda yamadoda. Khuleka into encane awuyazi. La ngithi uyazi ukuthi inyuku yami imashisa. Khuleka sekulungiselela. Qondile. Correct. Isikhuluma nabo ke la. Abantu sibaziyo ke la. Ngisho ngisetheleni ngiyaba. Encane leso bese. Antu ukuthi uzothola abantu bese. Sure. Yabo. Amen. Ayiphelele iphe. Khona umuntu osayibolekile uthe kodwa manje wena ngibulisa into zami wena. Angiyaxolisa mphathi ngaxolisa. La kusasa ngidinga iphelele. Wanisa ngaphela kusasa. Umphefumulo wakho uzobe usuyikhokhile. Sena kanjani uzobe? Awusengulindele ndoda. Sengithathazela. Mfethu uthi intwana mfethu yenzeni? Khuleka sekubekwe into encane sengilungisile. Mfethu yabona mfethu uMegaman uphunyukile bese ngimbambe kanje mfethu ngibhizi ngiphuthuma nalento yakho uzongitshela ukuthi isolvekile awungitshela ngani ifoni mfethu ngize ngafika la mfethu umjidi umashile manje. Yebo kodwa serious? Ngadlala lapha nami. Umjida lo showcase usephathele ngombamba khona manje gauge ya Megaman la ndoda mawo le ndoda lethi izokubheka lapha eBhayibhelini lalelo uzoyithola khona yazi
wenze sure ukuthi ayikho mistake eyenzakalayo yazi ngoba once wenzala mistake mina nawe sabafileka ngizwe sure ube njalo. You want me? Yeah, yeah. You got me. They got me. You want me? Yeah. You got me. Yeah, yeah. You want me? They want me. You got me. They got me. You want me? You got me. You want me? You got me. Yeah, you want me? You got me. You want me? You got me. Yeah, you fucking with the wrong homie.